sekuhlwile abalali langa endlebeni abalalelanga babekhuzwa abalalelanga nasendleleni sebengojika nelanga bathandana nelanga bajika nelanga sebefisa ngathi impilo ngaba imanga bebeqamba amanga impilo iqinisoka imanga esikoleni babegoloza bekhipha imbese bethembisa uthishu kubaqhophoza namuhla ikusasa labo selisemaweni liyagobhoza uma behlangana nathi endleleni basicela 20 cents sebekhophoza wena-ke mfundi uma ubungasebenzeli ukuphasa uziyeke indlavini zitshala amakhandazi ahlaza ensimini kodwa azovuna ey'nsukwini ngale nkondlo ngithi qaphela onesidleke uzonglalela walahlisa impilo yakho izophela babe bahle kuqala unyaka begqoka ama-uniform wahamba isikhathi bakhoda ukuthi baqhamukaphi where they came from abanye bahamba bengazi nanokuthi bazodlana ekuseni kodwa ubona abahluphayo esikoleni nabanye hlukanani nokusichomela ngokuthi nani emakini esifuna ukwazi ukuthi nani emamakini othisha nokusichomela ngokuthi ninani emakini esifuna ukwazi ukuthi ninani emamakini othisha bamosha isikhathi bephethene nochoki ingane zizogijimela indlela evishane engakhokhi esikoleni sifiye sifundiswe ukuthi yini isentimitha emgwaqeni bathi mawufuna ukuyisentimitha ngale nkondlo ngithi qaphela wena sizokuzolalela ngale nkondlo ngithi qaphela onesidleke uzongilalela walahlisa impilo yakhe izophela mina wehlisa ludlambe esini sikamama waqhuma mina ngamina okukambila indaba okukambila ukuthi impilo asola umsila ngokuyalezela kepha labo bangase basola ukuphila uma bengakwazi ukuzinakekela wangithumela namazwi okubatinyela uma ngibafica behamba oqwadule ngikwazi ukubabekela itiyela uma bomile begodola baphuza itiyela mbonga uJehova mphefumulo wami amazwi ami ayatinyela kuhle kafezele kodwa uma lahle kahle amaphupho akhe ayokufezela phaphama angizwani nomuntu ofezela ngale nkondlo ngithi qaphela onesidleke uzongilalela walahlisa impilo yakhe izophela Siyabonga Mpungose Kiwe. Angizoba mude ngenxa yesikhathi kodwa okunye ngijabulela mhlawumbe abanye abazobelandela ukesubusu khona sebezwakala ngiyacela-ke makukhona okunye mhlawumbe okuzwa ukuthi kwengishoyo ngiyaku-entertaina somewhere somehow sije ukuyibamba kancane sikwazi ukubamba isikhathi engikuzeleke mina kufishane kakhulu ngendlela eyisimangalisi igama lami ngingusiyabonga wakwaMpungose njengoba sengishilo kulabo bathandi nabalaleli kakhulu bomsakazo ukhoze FM theleni abamdudukhoza uhlelo esinalo olubizwa uthi back to my roots uSiyabonga wakwaMpungose uqhamuka kiphi indawo ngizoba mfishane nje enkulumeni yami but ngiyakubona ukubaleka nokuphoqa ukuthi ngidlule kule nkulumo and mawungayilalelanga anginankinga but engikwaziyo ngayo bakhona yakwazi ukuthi balekelele esikhathini edlulileyo ngingane-ke ezalwa la endaweni ebizwa ngokuthi kusempophomeni kuseduze kakhulu nje mawusuka la hamba umgwaqo kuthiwa R617 ngizalwa endaweni ekuthiwa kusempophomeni ngingane-ke ekhulele ekhaya ikhuliselwa yisandla sikagogo ekhaya nje isimo sakhona esiyishubele kade ngixoxela igenge la ukuthi ikhaya umuntu ayibhubela kulona ileli yabona uma ufuna ukuvalisa ngokube ngathi uqhaqhazela izandla zami ukuhlanganise yes i-product yalowo muzi ngingane ekhulisa ugogo because uma wangithola esafunda isikole kwaphoqa ukuthi akulethe ngizobe ingane ekhuliswa uma wakhe ngabe sengibe ingane-ke kagogo nomkhulu wabesashona ngicathula ngenza abo-grade 4 nani ngafunda esikoleni kuze kuba-ke ngifika ebangeni laka-grade 10 ngithe uma ngenza u-grade 10 ngoJuni ngomhla ka-8 wabe sedlula-ke umzali ongizala ukuma wami so ngaqhubeka-ke ngayo ingane yakagogo so ngingane nje ephuthisela ugogo uSiyabonga hloboni yomfundi ohlukile-ke kulabafowethu engihambisana nabo because bona nomuzwa othisha bekhuluma ngabo we are happy for you siyajabula ukuthi ula ukhona Siyabonga Mpungose ilolu hlobo lomfundi olaluhlupha lokho xa ukwenza ngale ndlela yokuthi indlela engikhuluma ngayo bese eklasini ngangibhala kubantu abakhulumayo noma ngi-absent Alright,
Ibambe mangifika la esikoleni ngilobhizondalo Nkosi yami emotional ngizwana nabazokhuluma nabazoba ngumsizi ungakhathazeki ufikile kuza kwabo namhlanje esikoleni thisha kade ulokuzana uphake kuleka kufike lo ozokwazi ukuthi akhulume nabo mina ngikhuluma nalezi engenzi kahle eklasini lezi engikhuluma ngazo mayifike uMpungose esikoleni ekhaya go 4 room ka B666 muswesihlanu mosekhoneni kumgaka avenue isimo indlela esishube ngayo kagogo kodwa siyabonga wayibangena nje esikoleni seqoqa school uniform esifanayo noseceleni kwakhe bese yakholwa ukuthi bayafana bobabili kodwa into engizokukhumbuzayo nengizokutshela yona wena sixovana esingaphuzeki la esikoleni futhi esesivunyiwe nawe wazi ubangivuma ayikho inkinga yokhohlisa abangani bakho hayi thina sezinye zayihlupha esikoleni leyo ndlela oyiqalayo noma oyihambayo ayihambi kodwa sasitshela ukuthi iyahamba ngaleso sikhathi zangena inkuzibalanga omfo Mpungose izinto ezinikeza umsebenzi olesihlanu shawuzomluko lutho ukwenza umsebenzi ihomework yesikole dokotela homework yesikole yazakufika kanjani ngangena ngoMonday late sengena anganoma ngangowase esikoleni ngokuphela bekuthiwe ihomework kodwa ngangifika sengiyenza yabo sengikhona vele esikoleni la ngangineze awatho ngibhaliza awatho ngenzela ungasidli isikhathi lalela usiyabonga ubuye nalo attitude enjani ngithe kuwena ekhaya kagogo isimo sishubile and akekho umuntu oyoguqula lesimo because imina omdala kunabo bonke kodwa mangingena emagcekeni asesikoleni sengogcwala ngeghost sengobona seqoqwa ngempela lafika usuku lokubona seqoqwa kwakuDisemba babizwa abafundi kunalamapheshana aphathwa othisha laphaya abhaliwe ukuthi ufanele ukuba seklasini elilodwa for 12 months elika Siyabonga Mpungose azange lifane nelezinye ingane lathi kuzoba u24 months kuphela angifuni ngihleke umuntu omdala nina ngafeyili umuntu omdala alright okay so ukuchecka ngelalela into eyenzeka ngiyeNtabende yami ngiyangakusekuyiphetheni wabuya Siyabonga ezo repeat but iproblem ekhona ngenkathi ebuya ezokwenza ugrade 10 ewurepeata eklasini engaqala nazo eqhamukile lower primary school zenza ugrade 1 zenza ugrade 11 sabuya business as usual waphela unyaka sekumele siphase siye ka grade 11 ngoba vele futhi bengifeyilile phela grade 10 inendawo ene turning point kuyona Siyabonga Mpungose wabuya ngangiqala ngamike esikoleni ukubona makubhalelwa abafundi ireports elamlatha ukuhluka kwezinye ingane lalela bengirepeata le grade ngizophinda yona kodwa mase kuphaso seniwa ka grade 11 ezinye ingane ama reports ayibhala ukuthi pass noma kubhala ukuthi promoted elika Siyabonga angani noma benza ngoba ngiyimbongini ukuthi kube ngathi linenkondlo ukuthi uyahluphakala leli esikoleni ukunikeza umsebenzi angawenzi ngesikhathi esifanele siyocela ukuthi nilekelele ekhaya wase kushada kancane egcineni bathi Siyabonga Mpungose lalela i-challenge enkulu lalela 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 enkulu
Abanye bangazi uThembejene, abanye bangazi uThembejene, abanye bangazi uSalo, bangazi uSibaya, bangazi igama lami ngumthandeni babo. Igama lami ngumthandeni babo. Bafethu ukuze sisozwana. Ukuze sisozwana shoot amaqedela la ngicane ngilalele. Ngoba nje very short, very few. Ingoma masingena bafethu asingene ngengoma. Asikwazi ukusingena nje bring that spirit. Miss Shai, thing is happening. Koshla. So we must capture the moment. Again, capture the moment. Sahaba food. But I think it's we are paying the show about food. One day we will so sharp practicals. Because it is it. Because to the physical make coming about porn. Gibats. All right. Arts drama, speech and drama. But we should Gomasila, through your attitude, out of 5, only 3 will make it in life. Because of your attitude. In life, you succeed through academic or through your God-given talent. Either academic or your God-given talent. But it's God-given talent. Now, in arts or in drama or performing arts, it is very much aligned or it's with skill, or it's more or less like a sport. You need to have talent first and foremost. As far as food is talent, food is talent. Just like in soccer, maybe we could the talent first, then we can nurture the talent. Same thing like with the arts industry, arts sector. There must be a bit of talent. Ngeke sifundise siyafundisa 10 years, 20 years ngeke. Makungekho ukuthiwa ave phaphile shema nimfake akusebenzi lokho. It's a skill that has to be nurtured. It's a skill njengoba khona imbongi yafika la. Khona imbongi bila. Hayi siya. Khohla is professional. Khona ungela wabela la. Ngiyakhumbula. Dalo like magama akhe kuthiwe but must perform like but the talent is there, but the skill I see equal. That's what I'm talking about. Now do it make sense? So if we talk 7 and 9 I'm flat, what we say need to, because it's a little corner, but the skill, how to perform, how to capture the audience, how to move, everything. Just because of the academic rights over there to us as Baragil school. This is a career on its own. It means through
this talent. I'm one of the products, a talent. But because of who am I going, when, and why, let me show to earlier on. I am la, and you call these cards. Niazo production is shooting on plant. Because I understand the importance of us coming to this place. I understand how it feels to have no one believing in you. The dreams that you have, to have no one believing in them. I understand how it feels. My own mother, I will show a bit. You spread matric like we have. That's why duty, you want to acting. What I'm getting serious. Like fluent for now. Like no, like I'm fluent actor. I come from a spectrum of similar to this nature. So what I'm telling you about I love cause. Well, I'll just continue. About myself a time. Okay, empangeni look sheet last second. About myself a time. Again. We are going to see our cousin, my cousin. We have 3 years, 3 years mechanical engineering. Tomorrow 3 p.m. What I now you're going to mechanical engineering in Mangosutu. Not no matter what I know, you're going to let this short match. I went to Mangosutu, I got a class in. What was second by setting during that I went there for now, the broker. I went out, I went to one class in Mangosutu mechanical engineering. Fast forward, still for another day. That's why I did that. Because I've always known, I've always been sure. Even in high school, my friend would ask me, so because I'm from technical high school, where I was doing the electrical engineering, but no common, no electronics, no motor-meds. But you talk after that, it's a concert to be backstage. Also music travel, like the subtitle and the player level. Like, hey, imagine if I'm from backstage, I'll show you. Then they will laugh at me. All my friends, they will laugh at me. All of them, it's okay. But because I knew from a very early age, go to Mubad and Funan, I've always known. Yes, it feels because I'm Patamisa, but I've always been truthful to my dream. Always. That is why I'm trying to you could manage to ask me trouble, trouble. Hopefully, God tells me now, it's more, requires more of languages. At least, or science, because I'm a Christina, got more languages. I recommend it near DUT, UKZN. University of London, yes, yeah, but DUT and UKZN, I recommend it apply code for drama. If you're serious about drama, if you've got talent about your performer, if you've got this burning desire, because it's just like a calling, this thing of drama, of performing. It's like a calling. You can't sleep, you don't sleep. And every time you see a performance, it just evokes something in you, and when it comes out. Don't share that woman. I know. But it takes discipline, commitment, perseverance for you to become whoever or whatever you so wish to become in life. If you don't know who you are, where you're going, when you want to get there, and how to get there, you'll be these 2, and 10 out of 5, only 3 will make it. You'll remain with about 2. So it's up to you. Every dream that you have is solely up to you. No parent of yours will make it come true for you. Not even your own mother will make it come true for you. Not Babu, not Tishukuru. No one will make it come true for you. Then after school and after graduating, you need to get an agent. Why acting? Performing arts, acting. You need to get an agent. The agent then takes care of you. He becomes your manager. He or she becomes your manager. We have film savings. That's how it works. I will film in Ghana. I will fire your parents. The production houses, they come to the agencies. ENtabende, my friend of my ex-hus, they will come to the production agencies. Unuban. Then this is keeper. Then this is your caster. As well as Fagan. Umahamba zoki nyango kumu again Wednesday. So after my universities,
If you want to finance, I will go back. More or less like my TVET colleges. My creative arts college in Durban. You call it KKF, Marshall. You call it Gaba Performing Arts Academy. They are called academies. The academies, just like in soccer, they are football academies. They hold the skill. Because after everything is said and done, your degree, your diploma is selected, then it's you and the director, Sia or Dishina. Go to now they want to see the talent in you. Yes, you graduate chilling at 20 people, but now the talent has got an action. Apart from our drama and performing arts, you can't be a script writer, you can't be a producer, you can't be a director, but you have the acting. To tell you the truth, if acting is evolving in my cards, unfortunately, it is because now acting is becoming what we don't know that. Acting now is more about faces. Now we have more models on screen than real actors on screen. So now acting is about numbers now. Social media. Numbers, how many followers do you have? If we're not telling the 5 followers, 10,000, they will cast more than me. Why? Because we post a show actor. If you post that 10,000 people will reach him, then me who is a real actor. So now we are losing. So we're having a challenge. We're having a challenge in the industry. So now if you are weak, and if you don't you won't survive in this industry. I tell you now, do not even come. It's not as gloomy, as beautiful as you see us on TV. It is not. Some of us demonstrate it's in October 31. So demonstrate pelile, very pelile, komori pelile, actors are hungry. Except me. But actors are hungry. Now you need to find more ways to create jobs. And if you are not a creative, observe that because of the fame, of which now the fame is a very dangerous drug on its own. So now you must come here with a clear mind. You are here because of the arts in you, or you see yourself in the arts. You must be very clear. Is it the burning desire in you, or is it the will? Now we won't come at all. Hey, what's my tempo? Waltata, Walbega, Wabega Magangad. What might it take? I will take. Maga and that's a maga, Minangabona like Ronkona desert. Got again, I would pass a good ninga Kulu right now. I will Ronkona to take. Getting jealous. You say, who says that to some material bala? What? Somebody put my case, look at 92. I tell you, what's 92? At 90. Ute ngabonzo to neboni ngekathe bangathi esemusungu Robert cela uyibuke nawe lento sibale nawe 2 4 6 wabuka mina emehlweni ngathi 8 10 12 14 16 at 92 seshayela utheba kabukaza ngayike 2%. I'm proud to say as I'm standing here phambi kwenu uSiyabonga edomu ngabo bonke ngomhla ka5 March before kufika iprogram esikoleni. Ngo-September ngangiyi-top 3 yama-students enza kade ka-grade 12 wonke hhayi ka-11 bengizokushayela izandla nekuba nomona nina ngasuka lapho ngabatshela ukuthi ngiyabangena wafika kuDisemba aphuma ama-results siwa-check-a lapha kaMageza garage ngaguqa kaMageza ithi ngobheka umpukampuka sapho ngithi ngiyakulukuza lokho kwakufeyila okwakubhalela i-report engathi nenkondo hawunakho kubi ngathi khona iy'fundo kuyiphelezela i-bachelor student leme phambi kwakho bengizoshaya i-bachelor student yazitshela ngosuku olulodwa ukuthi ngiyayishintsha i-mindset ukuze kushintshe isimo sami. So I'm happy here to say I need no introduction. Mangizokhuluma nani abafundi ke ngangifunda nabo ngabatshela lokhu sigcinana sasibhala ama-shades ngathi bangani bami into engizoyenza ngoba mina ngadileka esikoleni
ngizoshiya nina ngishiye nalapha bengishiye okokuqala nalabo kumele ngibashiye kwamini yabo leyo nto leyo empilweni. So umuntu oqala nanifunda naye eniyoqala nizwe kuthiwa ngathi uzekhuluma lapha emsakazweni omkhulu ekuthiwa uGoze FM Siyabonga Mpungose lawo ngathi oqala othenga imoto ayimotshwana 10 BMW 30 Robocop 3 litre baba i-46 Siyabonga Mpungose waqala okwakha umuzi kuyintanga zakhe ayifunda nazo even before afike kwi-age ya 30 kobe kuyimina bese kuzokushaya izandla lekungivela umona konke wena ezibuhlungu ukuthi yaguqa usebenzi walibheka igama igama lami Brown Ali vela ngicela bambala amagama amhlophe ephepheni elimhlophe wangavela yabo kanjani uthe sathi uyayibheka wabuka nje wathi inombolo ke le masiya asiphindanga sabonana kwaphela iminyaka eminingi thembo 2015 ngibhuqile phansi sekhava nasi zaphetha kabuhlungu 2015 siqashwe YMCA lapha yahlanganiswa wonke amajele mangithi kusabathe negama elingimemezana masiya yenjambo ngiyayithi lo muntu ngasingempela ngibiza amagama wonke masiya mangithi yaqalaza hayibo njalo bethu usebenzi usagqoka ingubo eorange ebhalwe operational services usenekhumbi kodwa manje uboshiwe la so ihlanganisiwe ngiboshwa uzongena uzoshaya ingoma mangithi ngibona problem ethi bethu ayiqalaze masiya ngithi yafakisana ekhukhwini ngithola ukuthi kuthiwa lifana mangithi ngiyeza kumnika amaphoyisa ngikhuza athi ayavumelekile ukuthi banikeze imali athi ayikho ngaphandle masiya shoja bese siyaqhelana athi hayi bethu ekuyabheda umuntu uyadonsa la kodwa kuyangijabulisa kakhulu umngani wami bafowethu nani ngiyasengifila lokho kuhlungu sezophuma madozi njalo because yakhombisa ithi la kwakubheda kakhulu ngo2015 naso sezophuma aqala impilo yakhe kabusha cela umshade inkulu ezandla usebenzise yalo ngoba ithi lakhe lalibhaliwe ukuthi uzophuma ngomhla ka28 June 2029 so sekuyalunga sezophuma kwazi ukuthi azoqala impilo yakhe ngendlela afisa ukuthi ayiqale ngayo kuwena ke sengivalekisa ngalokho nje kuwena ukuthi ufuna ukuthatha kuphi ngoba okhunyiwe la ngaphambili kuwena zidekiwe zathatha awusakuhleka unganami la esikoleni ngaphambili kuwena ukuthi as from today uphindele ekhaya uyoguqula into ebizwa ukuthi mindset kodwa mawungakwenzanga lokho engikushoyo ngelinye ilanga lamazwe kwakhuluma kuwena ayobuya kuyoba ngabe ngiwakhuluma izolo kodwa kuma uzokwenza kade ayoguquka amazwi ngoba ubhuti wabantu angimazi nanokuthi kwakubani wakwabani isibongo kodwa amazwi wakhuluma kumina aba nokuphila ashintshe isimo sami in fact ugogo lo engakukhalisa inyembezi ngiyajabula ukuthi ngisaqhubeka nomkhalisa inyembezi isazashintsha kodwa sekwabile ezenjabulo ayitholayo usuku nosuku so siyabonga kakhulu and siyakholelwa kunina ukuthi uzokwenza izinto zenzeke after this program efika nabafundi la esikoleni nizothola u100% kulonyaka ngicela ishale kule zandla from